Amakhosi amakhulu, ingane zakwethu. Umakhosi-ke lo, noma ngizothi umkhulu, ubhekane. Abanye-ke bathi umakhosi umthetho akwaNtuli. Ngizocela-ke njengani zakwethu ukuzi-introduce-a. Mina-ke isanusi nje salana kwaMashu, emakhaya kithi kwaNongoma phansi eBuxton. And okunye la ngithwase khona ngithwasiswe umakhosi uNtobela. Izangoma-ke eziningi ezizongazi nje uNanda, uMashu, kuwonke Empohlweni, kuya kuphi koNdwedwe, koPietermaritzburg. La ngithwase khona-ke cishe kube iminyaka emithathu nangaphezulu. Ake ngingagxili-ke lapho, into engize ngayo kakhulu la ku-YouTube ukuthi ake ngizocebisa noma-ke ngizokhuluma nabantu besizwe esimnyama sakithi sikaPhunga noMageba. Njengomelaphi, njengomuntu osuke eyisibonelo phambi kwabantu abangaziyo nabangangazi. Vele phela ngeke ngize ngivelele ngize ngidume noma ngedlule bonke abantu abakhona ezweni, kepha-ke laba abangaziyo bengocela nje ukuthi Enkosi nalapho kuzofinyelela khona lo myalezo ukuthi abantu-ke siyisizwe esimnyama ake sifunde ukufukulana noma ukusizana. Size nje ngokweqiniso. Uma ngibala lokho angibali kubelaphi, ngibala nje kumuntu wonkana, umuntu ekhona emhlabeni ephila. Wena osuke unokukhona ukuthi omunye umuntu umfukule, ake uthathe ithemba noma uthathe leyo mali yakho onayo ubona ukuthi cha, iningi la. Uma ungakwazi nje omunye umuntu ukuthi ukumsize, kum-investele la ubona khona nawe unethemba ukuthi yabo la, leli themba kuyinto ebingakwazi ukuthi ingisize. Ukumenzela into enjengalezo. Ngizokhuluma nje in generally ngezinto ezinjengalezo. Njengoba ngishilo ukuthi-ke kule YouTube channel yami izobe ikhuluma nje ngezinto ey'ningi ey'phathelene ngempilo ekhona emhlabeni esiyiphilayo nephila ngale kwelamathongo noma kwelabalele. Cha, ngibonge-ke nje ngani zakwethu. Ofuna-ke ukungithinta nokungithola uzongithola lapha ku-email yami umzophilayontuli@gmail.com. Inamba yami ithi 072 887 1995. Kusukela-ke lapho usuyongithola-ke, either ungithola ko-WhatsApp noma ungithola ku-Telegram. Njengomakhosi-ke nje nakho konke osungakudinga nosungakbuza. Uma kuya lapha ngasekulapheni nasekubuzeni ekulapheni izifo, cha bakwethu, ngingumelaphi nje olaphayo ngokulalela umoya, nguwumuntu kahle kahle oyisayoni, zokutshela izayoni ezingaziyo ziye zingibone uMashu namaphethelo. Nangakithi nje ngisangompela nje saziwayo. Ngicela-ke futhi abantu-ke bakwazi okunye-ke ngisazobuye ngihambe ngikuveze nje ngokuhamba kwesikhathi ukuze kuzocaca, kuzokwazeka ukuthi kahle kahle umakhosi uwumuntu onjani, uwumuntu oqhamukaphi, yaphi, zonke lezo zinto nje. Ngoba namanje kuseyividiyo ngicathi yokuqala noma eyesibili le vidiyo engizama ukuyikhipha. Uzoyibona nje nawe ukuthi cha, ihlangahlangene, umakhosi uyakhuluma, ezinye izinto bengakayicabangi kahle wayiqeda, kodwa-ke as long as umyalezo wami uwuzwile wadluliseleka. Ngiyabonga-ke. Ndawonye. Makhosi amakhulu. Amen.